South Africa, siyanibingelela, siyanamukela. Experience, Maskandi Mbaqanga Experience. I-podcast ke le namhlanje sihleli nensizwa uVusi Ngcobo. Insizwa ke le esinilethele yona ecula umculo wesintu umbhaqanga njengoba nazi ukuthi uMaskandi noMbhaqanga Experience. Namhlanje ke hleli neciko selilanda phansi kwamaphumulo. Le kwaSibhamu sikhale mina sikhale ebusuku sikhala ntambama. Siyayemukela, siyayibingelela. Vusi Ngcobo, siyakubingelela siyamukela mfowethu unjani? Hayi mfowethu ngiphila njengosheleni. Bukale ngathi uhleli kahle ngathi awuneme nje namhlanje khona bakwenze khona ungena la e-studio. Hayi mfowethu lutho ngiphila ekhaya le studio mfowethu sehayi kithi la. Kulungile ke mfowethu sihlala phe kwendaba namhlanje usivakashele mfowethu la kuMaskandi Experience. Namhlanje mfowethu usiphatheleni ubani uVusi Ngcobo usukaphi udabukaphi ithini imvelaphi yakho? Futhi imvelaphi yami inde inkulu kakhulu. Mina ngensizwa ngeke ngithi ngumfana ngisena umfana manje ayikumfana ongaka. Ukukhula kwami ngikhulele endaweni ngizalelwe inkaba yami kwamaphumulo. Emvuti eQabavu eSinampini ensimbini kwaChobochoko. Ngibuye ngicamalaze ngoba kunekhaya elinye ubaba ushuthi kwakuyisizwe ngathi yayineso elibuka kaningana. Elinye ikhaya lisendwe NDW not divorce women. Aphansi kwaNompande esikoleni kwaMadunyane esigodi. Sikakwe yikole lapha noNdodembi lihlithemba nqakathela eUgunjini mina ngiphakathi nendawo iNompande isikole esincane esiprimary esingezansi nje mawudlula kusona usufikile ekhaya. Okusho ukuthi kodwa inkaba yami njobi lapha kwamaphumulo ngikhule nje ngumfana obethanda umculo ngayo yonke indlela ngoba ngicule mina ngikhule ngishaya ingoma. Ushiyamen udlalile ngakhula ngumbhidi emakhaya ngibhidisa imishado yabantu beyaziwa imiqala yimi bengazi ama date bengibele ndokhuza abantu bengiqasha bese ngithola imali 150. Kulungileke mfowethu Vusi Ngcobo la mfowethu ngiyabona ukuthi muyibeka imvelaphi yakho ukuthi usuka kwamaphumulo uyayibala igodi uyabala ukuthi usukaphi nalento kodwa ke mfowethu ukwazi kwethu sikwazi uVusi Ngcobo sifuna ukubheka ukuthi leli gama lika Vusi Ngcobo lisukaphi igama lasekhaya igama lithola emculweni ithini into ngaleli gama lika Vusi Ngcobo. Hayi mfowethu igama nje engilethiwe ekhaya ubaba igama angetha lona wathi nguSinqobile. Umama wathi nguVusumuzi. Bachumeli kaMama ngoba phela ubaba usuke ngeke umama mayethanda igama lithando yena. Uchumeli kaMama ngoba umama uhlala kubiza ngalo. Leli kaBaba nje ubiza ngoba befikile Sinqobile ngimemeza nami ngisabe konje igama lami Sinqobile ingakho ngithi ngiliveza manje endaweni zokuxhumana bethuka abantu uVusi kanti elinye igama lakho Sinqobile ngoSinqobile impela ngalethiwe ubaba. Yeah. No, mfowethu ngiyaqonda ukuthi uVusi Ngcobo igama vele elisepasini. So ke njengamanje insizwa kaNgcobo yasebenzisa igama elisepasini ayizethanga igama lomnsizwa. Yathatha igama elisepasini yalisebenzisa. Kulungileke silala isikhona mfowethu sifuna ukwazi ngoVusi Ngcobo njengoba ke uVusi Ngcobo eyinsizwa ecula umbhaqanga. Usukaphi ukuthi uze ufike esigabeni sokuthi ucule umculo wombhaqanga yema ngaka ama-genre yini eyenza ukuthi ungene emculweni wombhaqanga singakafiki ukuthi usebenze nobani wasuka lapho wayaphi sifuna ukuchecka nje ukuthi la ekutheni ukhethe ukucula umculo wombhaqanga isukaphi nje lento yombhaqanga egazini lakho ngoba phela kusuka emakhaya angicabanga ukuthi vele ngalezi ekhathi zakudala kwakukhona ukuthi umculo wokuqala kwakuyiwona umbhaqanga uma ngikhumbula kahle uzongilungisa lapho mengibheka ukuze kufike ekutheni kube khona uMaskandi usuka kumbhaqanga kwaze kwaba khona uCothoza kwakhona uMaskandi njengoba kuMaskandi okubona nathi unakekile njengamanje so ngifuna ungicheckele la ukuthi uVusi Ngcobo ezethatha uMaskandi ethathe umbhaqanga eye kuMaskandi eye iquiet eye hip hop eye yonke lento uthini lapho mfowethu? Cha mfowethu lapho nje uchaza into kungane kahle mina ngikhule ubaba wami obethanda umxobanyana ubaba behlala edlala iSobrazi uma iSobrazi ikhiphile bewuzwa ngokuthi kunengoma ethi kanje hawu yabo lento lena yalokho injalo uthi ngisho ngiye esikoleni mina ngizolunga ngithatha ingoma la mama kaSibongile mama kaSibongile njalo hawu Deliwe uyacula ngihambe ubaba kade edlala ingoma ethi Deliwe hawu hayi yangena lento yangena ngithe mangabe sengisukile emakhaya sengingapha eThekwini ngafika eHostel kwaMashu
Yeah. Ngasuke ehostel kaMashu ngeza endaweni la umalume wakhe khona endaweni yase Richmond Farm enye B5 futhi ube ne-store ne-tech shop umalume khona la eThekwini. Umalume uXolani usendela kwiphakade osho ukuthi nje ngithi iphepha belifikela kumina iphepha leliso leso mina sengithi ngiyalukhuza ngithi ngiyabheka nakho iphepheni la kuhambaculi kufuneka abaculi nalapha kweSoprasi kodwa ke before sengiyajomba kahle kahle wawungakaculi ubona leli phepha usasuka emakhaya weze eThekwini ngeze eThekwini uma ngifika eThekwini bengizofuna amatoho ngifika kwami eThekwini ngifika ngizofuna amatoho kuneqembu elikhona namanje abalibiza abutha babekezela bengilo ngikhale ngizokhale insimbi sikhala apha insimbi ngizosebuntambama wathi ngelina ngathi hayi ngiyonyobe ngikhale insimbi kudlala live babe practice la komuzi wakhanyile lapha wakhanyile amanga process wakhanyile engifike ngimeme ayibone hayi ziyabuya la uziyabuya ngiyithande lento ngoba vele umbhaqama into ebengiveli ngibilo ngihlala lo ngithola abantu futhi bazama ucula lento engisuke emakhaya vele babe behlala edlala vele beyidumile iSoprasi yona umculo obukade uvelele nje basu omaskandi bevele bavele kamva umgqobanyawo kahle kahle emdala bekuwona umculo obukodwa ugxile kakhulu emakhaya yebo ugxile kakhulu babusha oba basadlalwa ama record ama plate so ke ukusuka kwakho ke Vusingcobo indaba mesiyithola ukuthi usuke emakhaya weze eThekwini uzobheka amatoho mufika wabona wasondela insizweni atuyibala njengamanje ababekezeli so ukusuka kwakho kubabekezela ngoba siyathola ukuthi uke wasebenzisana nensizwa umdavu mfoko amasondo uke wasondela einsizweni eziningi sesifuna ukucheck ukuthi ufika kanjani kwiSoprasi ngoba phela abantu labade bedlalwa amakhasethi usewumfana usesemakhaya ushuthi mangifika la ngingena ngigcine sengena ngaphakathi eqenjini ke laba bekezeli ngiqhuze kulona ke ngoba phela into ngiyithanda ngireheze nabo ingene ngempela ke manje lento le yombhaqanga ithe mangabe ngiyisesitolo kufika iphepha ela deliver njalo ekseni mangabe kuqeda kufika nezinkwa i-tech shop amalume engangisebenza kuyo ngithathe iphepha ethi ngiyabheka how iSoprasi ifuna abafana abawu2 abasebancane abazocula nokujayiva vele ngiyibone mina ukuthi hayi la ngizokhava vele uyacula usuke emakhaya vele ucula lapha na uyigosa nenza yonke lento nsini mfowethu ngitshela ukuthi vele kufika ukuthi yazini angivesane ngihambe ngekhona ngohluleka ngizamile igula ngilazi njalo ngisuka ngalana nje ngifuna ukuya lena angilazi ususo ubani lana ke ngifuna ukuthola khona mfowethu ususo ubani ke eThekwini angithi usukile ekhaya uze komalume eThekwini ususuke eThekwini ke manje uyegoli ngenxa yeSoprasi ususo ubani eThekwini uzofika egoli ngavele ngaxoxela imalume nayi iSoprasi la ifuna abantu abafana basebancane abakwazi ukujayiva abakwazi ukucula mina ngafike ngifithe la kwiSoprasi nanomdlandla ke nothando ukuthi manga ngicula kwiSoprasi ngeke bengihlola abantu endlela abacula ngayo ngafike ngishaya lento lena ilokhuza kodwa manje nginexhwala ukuthi ngizosuke ngithi ngiyafika mhlawumbe ngifike sebemtholile umuntu abantu ababafuna ayi ushuthi mvesane ethi malume ngakunikeza imali kodwa uma kwezwa usisi ushuthi phela isho umama nokwezwa usisi uzothi ngidayise ingane yakithi mina hayi ngeke ngizohamba nje ngisheshe ngiyofike ngenze nje ilokhu ungani bese ngiyabuya hayi bese nginikeza vele ngangijwayele nginikeza amasentshanyana ngihola angiholele ngathi kwakuntambama angizange ngavele ngasuka intambama ngathatha isikhwama sami ngagaxa ngathatha isikhwama ngathatha ingoqo ingubo ngayenza umbulunga kahle ngayibeka la phezulu ngathatha ngachata ngeze eDurban station ngafika ngabhuka ibhasi ngikhumbula kahle la lisuka ngo8:30 lo bhasi libheke eGoli entambama lizofika ekseni ngale kodwa ngale nganginomzala ngangilokhu ngixhumana naye ngefoni usakhumbula leli bhasi lalibiza malini kaluba 120 okay uthola 120 uthola 140 150 kanjalo so ke manje mfoka Ncopho uyasuka la uyahamba mufike eGoli injani impilo kuthini uhamba kanjani mangifika lapha
eGoli ngifike usho ukuthi ngangiphethe 3310 ifoni kwakuyifoni yayibona yakukonga uma uphethe yona kahle kahle ufana nomuntu lo right kakhulu ngiphethe yona mase ngifike eGoli ngifika intathakusa ekseni vele ngazi kusolo kusixhumana ifoni cimiyani icima ngise Wanderers ngizwe icima ngise Wanderers lo muntu ofuneka ngithole khona lapha eWanderers umzala wami kuze ezongihlangabeza sicimile manje ifoni uyafona ucingo waselungifana kwazi washawa half past 7 ngihleli ngaphakathi siyangena uhambe siyangicinga ucingo uyalifona ngena voicemail uthi nje ngesikade nami sengithathwa ingutshana ngayimbatha ngaze ngenzela ngaphaphama mangithi evela eqhamusha kwesihambe ecinge emabhenjini ukuthi mhlambe ngeke nangithole ngihleli phansi iqhamuka afika ngithole kanjalo angithathe mina ngokuthi ngoba ngangifisa ukuthi ngiyazi ngiyelinda ngangayele mina ukuhlala kuyena umzala wami ngangiyele ukuthi ngifuna ukuthi ngokwenza ama audition kwiSoBrothers avela afika ngithathe ethi yena wayesebenza umzala wami uMandla usemnambethi wayesebenza ngemeter tax hayi lento yoUber esekuthiwa uUber sathi meter tax or meter tax oshuthi ngenkathi engithatha ufuna ukungiyisa endlini enethi ngiyophumula ngithi mnike wendoda Mosathi usazongiyisa endlini ngiyophumula uma bese ngibuyela bese kuthiwa hayi kade kuthathwa abantu la ngoba uthe labo 10 mhlambe ngabe nami sengitholeke lapha ethi hayi khululeka wena sebena 2 months abantu benziwa ama audition 2 months namanje lo muntu abamthola uyasethemba ngithi ngithemba kakhulu hayi ethi yazini ngoba usho kanje mina ngisafuna ukulala ngathi ngisebenza ebusuku ngizokushiya la ngihambe nalezi zinto zakuyena zendlini uzothola mawusuqedile ngizohamba wahamba umlandela i-charger ngazama uku-charger khona lapha emaphoyiseni lapha eDowntown engibona phela ziyangena ziyaphuma khona eqhamuka konongoma khona eqhamuka eSwazini khona eqhamuka kuphi indawo zahlukene khona abathi angazi sebebuye kwesingaki lapha benza ama-audition befail kuze kushaya lesikhathi sokuthi kufanele ukuthi kunyuke kwakulokuzelwa phezulu ngicabanga lo line ongakune queue ngeke uvele ujambe ukuthi wena ngoba ngiyafika manje ngicela manje ngidedele ngene ngibuka kulo line nje ubungaka mangase kwenzeke iSoBrothers imthole lo labantu ebafunayo labo futhi mina ngizosuka izwe ngaka ngihambela ubani yayibona lo fasting ukujomba uzufike lapha ngoba nakho wena ufuna ukuthi ukhiphe lento la kuwe kuze ukuthi ufail mangifeyila sasa ngiyazi ukuthi ngiyavuka ngibuyele emuva phela right ama center khona mara ngidikile ukuthi okay ndoda umfuna uhluleka yabona ngithi okay uma wayengazi hayi mfowethu ngitshela ukuthi ngishoshele ngasemnyango la kungenwa khona kunama lokungana lapha ama rehearsal 1 and 2 and 3 and 4 and 5 iSoBrothers ama audition yawenzela room number 6 mangifika lapha ngithole kulolu line la mawumla ngaphandle uyeza abantu abacula ngaphakathi engene ngizwe iqulu ngisho ukuthi awu minus 1 imba kanje uyayizwa ivoice ukuthi le mina ngenza kangcono kunalapha yaphume kuthiwa hayi futhi kuthiwe mfowethu hayi kuthiwe ngihambe ngiyoqhubeka ngipractice ngibuye ngibuye okay ungene ngikhumbula kahle ukuthi kwaphuma ubaba uMasondo wathi hey yazothola ukuthi labantu abaningi angakakhona umuntu ongathola ukuthi lo muntu esimfunayo ukhona kulabo bantu ngicela ukuthi ozethemba yasondela ezweni ngaqhasha kuqala sondela ngasemnyango mengifika la ngasemnyango ufuna ngene khona kwenziwe khona ama audition kunensizwa ngafika ngasondela kona yabe ngaphambili awu2 abangaphambili kwami nawe aqhashe ngalesi sikhathi nawe uqhashe mase kufanele angene owangene lokuqala mase kufanele ngene lo wesibili mephuma lo ebambe khombisa ukuthi ushawa uvalo ethi angidlulise ngisho ukuthi bese ngiyphakathi hayi bengingene kahle bengibingelele kahle insizwa uqhamuka laphi ngicha ngigcwele nobuthongo ngiphethe ubuthongo into ongazi uyibona phela ngilalanga ngizele ngithi hawu ndoda usuka laphi ngichaze ethi ngisuka eThekwini kanje ngizwile ngibone ephepheni ukuthi iSoBrothers idinga abafana abawu2 abakwazi ukucula abakwazi ukujayiva hawu sethi uyakwazi ukucula ngithi hayi ngiyazana uyakwazi ukujayiva ngithi hayi ngiyazana kuthiwa yiphi ingoma yeSoBrothers oyaziyo ongayicula njengamanje
iSobrazi yayikhipha isithotobala Yeah. isikhiphe isirelease ngakho kodwa baku 2003 ngifika naSobrazi hayi ngiyazazi ingoma eSobrazi ziningi vele ngihlala ngicule bese kuthiwa bese ethi umdabu yiphi ingoma ocabanga ukuthi ungenza ngama audition eSobrazi ngithi mina isithotobala kuthiwa hawu phela manje nalaba bakhona nabo basasireheza nabo bakasasa kuthiwe ngithi hayi ngashasa ngempela hayi kuthiwa hayi manje ayithi ngoba le ndoda ngathi iyazethembayo bese ngihlala phezu kwaso hayi ngihlala phezu kwaso kunemic kanjena nje njengoba sihlele kanje angihlala phezu kwaso sithotobala ngisibizi le ubaba ke lo uMasondo bese eqala njoba ucula kanje njoba ucula nje kanjani ungakwazi ukuthi ubheke ngithi mina hayi baba ngangabheka hey wena ngikhale kusona yabo ngisibheke kunengoma okwathiwa ake singamniki ke manje le yena athi uzayikhethela yena engenziswa ngama audition 18 lengoma ethi ngazi utshwala kanjani ngazi utshwala kodwa ekhuluma ngotshwala nje kwangeyayi iSobrazi noma bebekunika nje babenginika mawunganciphisa lokutshwala bakho ndoda uzoba ngcono ezweni ngiyakhumbula iyayisho njalo mawunganciphisa lokutshwala bakho ndoda uzoba ngcono ezweni Ngonubyege ayikho lento ngithi mina anisho futhi uhlali sengifuna ngiyibamba uyithola ukuthi amahamba kanjani angikhale kuyona kanti umfowethu lo uThami mengikhumbula kahle wayesehlele ngalaphana ukuthi ngifike ngiyibize mengiyibize bese kuthiwa angathi bangirecorda nyana bebefuna ukuzwa ukuthi amaphathi ngizokulida bese ngikwazi ukufaka nama backing ayo lengoma ayingihlale kuyona ngiyibize bese kuthiwa okay ungakwazi ukuyibheka ngithi ngakwazi ngifake enye iphathi ngakwazi uyifaka esathi ngifake enye iphathi kanti ngiyarecorda lapha nabo roughly nje bese kuhlanganiswa lama voice bese vezwa lapha bese ngiyalalela nama useyakhala lapha sekuthula sokuyimvula amavoice amnandi nawo yakhala la futhi impela kuqonde bese ngibuzwa kuthiwa awushobe ubusho baba Masondo uyibona ukuthi mfana wami ucule kanjani ngithi mina baba ngazi ukuthi nina phela kumiwe kwamiwa kimi kahle kahle kwasetshenzwa ngikwafe kwami wanqekile kwama wonke umuntu osemnyango manje ngingena inkunzi angishisanga ngisho impela kwafika impela inhlalakahle usuka madodana hayi nginkinga ke la ngoba yawo impela ngike ngibona impela manje nje ngikhona impela ngokuthi cha ngiyakuzwa mfoka Ngcobo ngiyathola uhambo lwakho mfowethu uthina uzofika kwiSobrazi ufike kanjani so sekuhambe lonke ke uhambo mfowethu wacula neSobrazi nasebenza njengamanje usukhona uhambile kwaMasondo usale wenza njani sehambile ke sithathe nje lapho ukuthi njengoba esehambile kwaMasondo usale wenza njani usekhona kwiSobrazi noma uyimene hayi mfowethu lathi khehlamela hamba washo ukuthi hayi siwile isihlahla esikhulu kanti mina ngizobuya ngize ngala ekhaya mengiza ngala ekhaya kube nzima kimi ukubuyela eGoli ngisho ukuthi kube nezinkinga ezinye ekhona zasekhaya ezengiphopha ukuthi ngingakwazi ukukhuphuka ngojana ngangijwayele ukukhuphuka ngoma ujana noma ngangijwayele ukukhuphuka ngoFebruary kanje hayi ngicabanga ukuthi manje kuzokwenzeka kanjani engasekho uMasondo hayi nje washo ukuthi vele le nto into iyaphila kimi ngase ngicanda hayi no man ngingakwazi nami ukwenza ngapha ekhaya bayathetha yazi ke emakhaya bahlezi bethetha umculo kahle kahle labantu abadala bawufuna ngoba bona bazi ukuthi ufuna ukuhambe emoyeni endaweni esemadolobheni ufuna ukufuna umsebenzi usebenze ubuyisa imali ekhaya ugana wenze yonke lento uma usazona sazothi ugijimisa indaba omculo ethi hey ngeke gane lokhu bethuka abantu abadala bekhuluma yonke lento okusho ukuthi uma ngabe ngibe nakho ukuthi yazini kufanele ngirekhode ngenze okwami umculo kanti ngizoba nenhlanhla ngidibane noma ngifonele ubaba kunobaba wakuthiwa uJaba
angimazi ngoba noma usaphila kwakuwaseMpumalanga baba kodwa wayebuyethi unomuzi futhi omunye unesithembu futhi nomuzi omunye emehlo oseSwazini igama lakhe ngikhumbula igama lakhe kwakuJabu sibonga singasikhohlwa ngisazi ukuthi kwakuHadela mengaphosisi lo baba lo ethi vusi kanti kuphi ngithi mina ngisemakhaya manje kanti kanjani ngithi mina ushuthi ngangamsendela lo baba ikeleton nje ukuthi yazi ngiyafisa ngathi ngarecord kanti baba wayinamatekisi ezimele kahle ushuthi lo baba lo angizame bese lo baba ukupho ngithi ngiseThekwini ethi ngeke ngeke buya ukwazi ukuthi urecord mina ngizokusiza ngemali ngimbuze ke mina lo baba mangisiza ngemali ngizokukhokhela ngani phela kuzofuneka imali yakhe kuyibheke ethi yanginanda ngalokho mina nginezimali ukwazi ukuqhubeka usebenzisa italente lakho umuntu ucula uyakuthatha ayingiqale ngingathembi kanti ubaba serious engifonele eduzana ngishushe ngimtshela sengisegoli ke manje sengifikile eGoli ethi asihlangane sahlangana endawo eBinoni nendawo nje lapha eMcDonald's eBinoni angibizele khona ngidalathi ngize ngifike kuyena sihlale kanjena nje sidla thenge order sidle mnandi sixoxela ngibona ubaba serious ethi anginikeze account yami ngimnikeze account ngathi ngifike endlini imali singenile mina sinemali bese ethi ke vele ngikhulume nomzamo ngithi angihlelele ngiyeza angihlelele umzamo abhuke ngithola ama date ngene e-studio i-album yami engayikhipha oqala yomthobanya ayayithobaza umzimba nje beyibuye yashintsheka ke nje noma ngeke ngichaze ukuthi yashintsheka kanjani yabuye isiyititle esekuthiwa ufuna ngenzeni kodwa yona hayi phela ngeke ngingasho kodwa phela cha ngifuna ukuthola la mina usungena e-studio yabo so ngiyayithola ukuthi wakusiza umfowethu ukuthi akubuyisele e-studio so ngoba inkulumo vele uma uyigoqa uyatshengisa ukuthi ukwazi ukusweka iSolvadas wakwazi ukuthola usizo lokuthi uyimele wangena e-studio eDowntown wakufaka umzamo so warecord ama-album amangaki after kudlule ubaba uMasondo so uma urecorda le ngoma yokuqala i-album yokuqala abamangaka ama-album wawarecorda hayi mfowethu angifuni uqamba akukho lulu urecord futhi nje ipart ungasebenzi kahle lento yokucula sicula ngoba sithanda hayi ngoba nakho sicula ngoba kusazi ukuthi kunemali sekungcono kodwa manje phela manje abacula abaningi sebeyayidla imali kodwa nje kahle la emcula imali lento isukutha ngoba ngarecorda le album yokuqala wabaza umzima yapha mzuzu wahlala iminyaka ngingayikhiphe enye ngadibana nobaba sengibuyile sengilana ke manje eThekwini sengizinzela eThekwini shuthi inhlanhla khona wazalwa wambethe ngiyiwele ngiyiwele nje wakweza ukuthiwele kunebhado ayithembeke ngiyekuthiwa ke manje angazi lapha emaweleni ihamba kanjani ngithiwa mekukhona elendile omunye uyalala ikhona lo izinto ezenzakalayo lezo futhi kulungile ke mfowethu so uma i-album le eyangena e-studio yahlala isikhathi yazi ingalanywa umusi yelemanisile yana nyoma album mangaka hayi mfowethu nje ngibuye ngayilamanisa sengisizwa ubaba uMkhize ubaba uTyson unomuzi wakhe futhi ola eB5 bengiye ngashala kona nje ngienhlalise kona nje for free sasebenzisana bandla Nkosi yami nalo baba nayo oyikholelwayo ngenhliziyo yakhe wangifaka e-studio ngarecorda ithoba ehambe ke isikhathi eside ke i-powerful kakhulu hayi cha ngiyazi kahle nami impela hayi ayiphusha so ke mfowethu sila emsebenzini wakho so uma usurecordile umsebenzi wakho wawakhipha ama-album ngokulandelana kwawo kube njani ukusebenza usudila nomsebenzi wakho usuwedwa usuyibambela ngoba phela umculo ufana nebhizinisi manje yebo ungena ngenhliziyo kodwa usufana nebhizinisi ngokuthatha imali yabantwana uhambe uyifaka lapha iy'thoto ziyabiza so le mali osukuyifake lapha kunjani ohlangabezana nabo ney'ngqinamba oyibhekayo usuyimele manje akasekho umuntu osebenza ngaphansi kwakhe oye e-studio ethi wozobheka akhiphe umsebenzi wena ohola sekuhamba kanjani lapho hayi wendoda sinda nongathwele hayi tshela impela kuke ibhantshi ngoba angifuni kwamanga usho ukuthi wena mfowethu lento ngibe sengiminyelene kakhulu sengihlala isikhathi eside ngayilamanisi ithoba ithoba mengaphosisi ngiyenze ngo-2019
Ucabanga nge-2019 until now. So manje ngifuna ukuthola la Mfoka Ngcobo ngoba ngifuna singayeqile ukuthi njengoba uyimele umnzima ohlangabezana ithini into lapho ukuthi cha mfowethu hayi kuyashelela nje noma ingqinamba zikhona eziface umuntu uma esebhekene nowakho umsebenzi ngoba ziningi insizwe eziculayo ezibambisene nabantu kodwa uma usuhleli wedwa ukuthi mina ngicula kahle ngiyafisa ukuyimela kuthini lapho ukuthi cha musuyimele inkinga ziba kanjani. Hayi emoyimele nje akuyeki ndawo ngaphandle kuba ngcono uma usebenza ngoba uyakwazi ukuqhubezela isenti uRobert lorobha ngayo unosele ekhaya bese uqhubezela imali ukuthi ungene esitudio. Uma ngabe kungekho umuntu endoda ezoqhamuka ikwethemba ithi indoda asiye esitudio bese nixoxisana ngala ukuthi nizokwenza kanjani. Sokungcono ke manje ngoba so uyakwazi umuntu ukuthi indoda ngicela ukuthi ngibhale. Yabona nje futhi ngizokhuluma ngoba amandla abantu akufanele kuwafele phansi. Le EP mina lengiyenzile kunobaba bathi ubaba uChiya. Lo baba lona uyalazi igalo lami futhi belokhu ekhuluma ke esho ukuthi mfana wami ngiyathanda ukusiza. Ezayikhuluma ngane uzoba serious. Nje iphinde inkosi yami owangisiza nakho ke kusenenkinga nemsamo la endini yamacala bese sijwayele ukuthi silokhuze khona ba mina bengikhonza kulidalta. Kodwa ngithema ngithola le studio sika baba umkhwanazi Semtuba. Umehluko ngozwami. Ngizwe nje lokusolid lokumnandi le EP ke engiyenzile evuthayo uphondo. Ihloko sayo le uphondo. Noma usho sayo ukuthi waqonye semdala. Waqonye semdala. Waqonye semdala. Ngisizwe ke ubaba ngeke ngingamvezi. Ubaba ngisizwe ubaba uChiya ngokungisiza ngamandla nje indoda. Hamba urecord. Hamba ngathi no ngizokwazi ukwenza ngale mali ngizona ngizokwazi ukwenza 6 no baba umkhwanazi ngeke ngimlokhuze ngaphandle. Baba umkhwanazi naye wathi mfana studio ngiyanikela ngaso ngena phakathi mina ngikhokhele nje bafowethu laba kade ngisebenza nabo kuphela na no-engineer. Hayibo. Ngiyakutshela impela. Cha mfowethu ngiyaluza udaba lakho Mfoka Ngcobo silisusa eqaleni size sifika ekutheni uyimele. Njengamanje mfowethu ubusy nge-EP yakho usebenzekile ukhona umuntu ocule naye noma uyiculela wedwa yonke into uyazenzela. Hayi mfowethu ngiyadlalelwa kuphela ama-instrument. Ngigijima lapha kuma-keyboard ngothoza Mfoka Khumalo udlala abekezeli bese ukuthi lapha ku-bass guitar ngiqomothela u-engineer wami abambiza uPro Mfoka Nyawo bese kuthi la ku-lead guitar ubaba abambiza uWise wabaChiya naye futhi usho ukuthi oChiya nje bangangamele into yakho idlozi lakho lila uChiya kahle kahle kuba uChiya ogadle ngamandla ngemali yezingane zakho athi vusi naye imali angorecord nangu uChiya ezothinta isiginci naye elite guitar hayi ufinje yolahla ayi kunengoma futhi la ethi isibheng bheng somfazi hayi angazi phela bazongikhona kanjani laba. Ngithi ngizafuna ukuchecka la wevusi ngoba siya ngasemaphethelweni enkulumo yethu uma uthinta lo msebenzi wakho uthi uzophuma lezi ingoma uthe zingake zo 6 kune isibheng bheng lesi ikhuluma ngani le ngoma ikhuluma nesibheng bheng somfazi nje ukuthi mhlambe ubone makhala ingoma vele singene ngasibhenguze nje yabona nje kanti amadoda bese futhi singabheki ngasekubantweni bathi besifazane sibheka emadodeni futhi siyasantuza nje kushuthi khona ufuna ukubonakala yeah so manje ke Mfoka Ngcobo umculo wakho uyatholakala laphi ubheka kanjani umsebenzi uyabhala lapho uthi vusi noma uvusi Ngcobo noma khona igama uvusi Ngcobo nje waqonye semdala i-title leyo uvusi Ngcobo waqonywe semdala le eminye imisebenzi ikhona na ku-YouTube konke phakathi iyatholakala letha awubazi ufuna ngenzeni ikhona futhi yona iyatholakala so ke Mfoka Ngcobo sesiyivala inkulumo yethu ubathembisana abantu kule album ukuthi njengoba ingakaphumi uthini kubantu awubatshela abantu ukuthi uthini kubo benze njani belindeleni yini obathembisa yona. Cha mfowethu engizokusho nje kubantu ngaphandle kwabantu abathanda umculo asilutho ibona bilungu bethu kahle kahle abantu okuyibona bona basukela lo mculo phela into engayicela ngacela isupport kubona bengiphakamise bakithi ngiyazama angiculi kahle kodwa inhlamvu
ngiyayilandelisa ukuthi umuntu lo muntu lona uyakhuluma lo muntu. Zonke ingoma zami zine message. Uma ngiphikisa umuntu ayithi emeyingena online ayi-download bese yangifonela athola inamba yami ithi 0712767385 angifonela ezwe uvuso waqambelana namanga laphana ukukhuluma laphana ukuthi ingoma zakho zine message ukusho umpela. So ke la inkundla zokuxhumana mfowethu utholakala kanjani? WhatsApp, TikTok, Facebook, TikTok ngikhona, Facebook ngikhona. Ubani lapha ku TikTok? TikTok nguVusingcobo. Vusingcobo. La ku Facebook nguVusingcobile Ngcobo. Vusingcobile Ngcobo. Yeah, ku Facebook. Iliyaphi lika Singcobile? Ngiyalifaka phela abantu belazi kanti khona igama leSingcobile. Cha phela manje umsebenzi Vusingcobo. Shuthi manje kufanele kuhambe kuyibhande manje musukuhlukanisa manje mina mengibheka uVusingcobo mengizokhohlwa phela manje ngithi khona uSingcobile ngoba uVusingcobo kuvela amapokoza lapha. Kodwa ayikuvela mina nje ubona nje. Akekho umuntu uVusingcobo Singcobile lapho. Uketshezi lo mbhemi lokubona uyambona nawe. Cha bafowethu la besiniphathela insizwa uVusingcobo insizwa edabuka phansi emakhabele kwamaphumulo. Siyazi ukuthi insizwa lezi ezimkantshubomvu zikhulile ungayiboni nje iyibhungwanyana. So emvuka Ngcobo ngiyafisa khona ukuthi before sivale kube khona umuntu osidonsela wona wale futhi ngithanda kakhulu kulezi ingoma ezintsha bese before siye lapho kunembuzo engifisa ukubuza yona la mfowethu embala sizoxuza lo khamba lwethu ngiyitongule lo mbuzo wena musu uyayiphendula siyavumelana lapho noma ngiyiyeke. Hayi bethu mina ngikhulekile nje ngikhuleke esimeni impela njengofishi. Cha asike isizulu ngacabanga ukuthi mina bengigoqoza la khona ukuzophuma hayi asike isizulu ngithi ufisa ukukhamba hayi ngajuluke. So ke umbuzo wami oqala lo mfowethu. Yeah mfowethu. Umbuzo wami oqala. Buza. Iwajuluka vo. Uzokuphendula. So la kumgcobanyawo mfowethu ngoba uculo umgcobanyawo ikhona ni insizwa noma ngoba zikhona intokazi kumbaqanga zikhona zikhona cha zikhona. Okay kulungile noma ziningi kodwa zikhona. So ukhona umuntu othi nje cha la kumbe engihamba nje endleleni yakho uyamnqena. Hayi futhi hayi ngifuna uqama ngeke ngikhuluma amanga phambi kaJehova anqeni umuntu nje. Ngisho la engiphekwe angisabi lutho nje. Awulokho ngufihla ntombi mqomo wamakhelwane. Mana Vusingcobo mana zingake insizwa kumbaqanga umile nje ngehim cha futhi zikhona ngendlela yazo. Yeah. Mina ngithi nje la ngikhona hayi impela ngikhipha isikole futhi kuyona lena waqonye semdala abafana ngezansi amahwanqa. Asithule asingayiqedi zonke asize kumbuzo olandelayo. Ngoni ufunde lo mcono. Hayi ufunde uzosebenza ufundi kanti ngisawufunda. Ukhona unkosikazi. Hayi bothu ngisazama ukuthi abe khona ngoba ngangithi ngiyazama futhi wangashika kubonakalanga kahle. Asibonanga ukuthi unkosikazi akekho zingaki ingane. Bengane. Ake simo ngasengane. Akungayibuza ingane mfowethu ngoba khona ezinto amabhantshi uyabona. Mana Ngcobo mana zingaki izingane. Ngizothi futhi zisihlanu. So ngoba ngizothi ngisengibala mhlawumbe ngidlule esihlanu kanti khona amabhantshi yabona. Mana Ngcobo uma umbatha umuntu wesimame. Lalela Ngcobo uma umbatha umuntu wesimame ethi ingane eyakho. Angithi awazi nazo lezo nazo wezwa ngomambasithe zakho angithi. So asilungiseke le nkulumo zingaki ingane zakho ngoba wabikelwa ngeingane zingaki. Angithona mfowethu ngiyabukeka. Manje umuntu mayethandana amangathi ngipha nje ingane ngiphe. Udokotela uyayenza iDNA ingamehlo wena. Hayi ngiyibuka ngekhala yami. Ukulungileke phela zingaki lezi ezihabikwa. Zo4. Ngeke Vusi. Ngeke yini lo ibalekelayo. Akukhuluma iqiniso manje
Cha ukuthi manje ngiyazi ukuthi ngathi zidlule lapha eminweni u10 kwaze kwadlula ngale ukuthi ku50. yazi wena mfethu ngenze njani umuntu umethe ingane yami bese ngithi nami hayi kulungile ngoba ngithi ngivume kodwa ngiphe ukuthi kuphela okusalayo hayi ngoba phela ingane ayilahlwe ingane ayazi lutho bese ngithi kodwa ingane yaziyo nini ngoba ayikho nje ikhona engihlala naye Washi bana ke Ngcobo angithi lezi ingane ziyabikwa unasho so lezi ibikwe ingane zindlule ku10. hayi uyabulapha hawu ingane ningaka How kulungile Ngcobo asabe zindlule so ke mfowethu Ngcobo mina ngumuntu ke obevele khona la kumbhaqanga ngosakaza ne so ngifisa ukuchecka la ngoba ezinye insizwa siyazi ukuthi kuba nokungcweka kube nokudlala kube nalezo zinto so bengikhona emagroupini ngilalele menixoxa insizwa le yakwazwa bengiye ngizwe nje ngathi niyancoka ncokola lapha ngokwezinkulumo uthi mhlambe ke gcine kufike kutheni hey sengathi singahlangana sithi ukungcweka into enjalo so sengifisa ukuzwa nje ukuthi insizwa le yakwazakwe ukusondelwa kwakho nayo ningayithuka nje nicula ndawonye. hayi kungenzeka mangabe iyonithanda uma ukuthiyathanda mina unankinga Wena unankinga? Awunankinga. hayi awunankinga bafowethu bakhona obona nemhlongo insizwa futhi eshamqoba umntamnqulunga wayengazi omadela inqwaba uthozana inqwaba nje inqwaba So manje ngangezwe iVN kuzoba nomcimbi workshop engathi khona iVN yayikhona lapha nethi kuhlangane workshop umuntu aphathe zakhe uzawe kodwa ngibona ngephethe induku wakubona phethe yodwa wena kwenzakala kanjani ithini into lapho. hayi mfowethu angithi kubona lento ekuthiwa amancawu mase sixoxele amagroup ensidlalela sasidlalela singcolela ukuthi hayi akuphathwe induku sangithi athi yabona ukuthi umganga utrenda kanjani Kodwa mina ngehla nozakwe ngabuya bani ngoba ngibona ukuthi ukondlekile uzawo ngiyaza ngabuya bani za hayi akuyi ngenduku ngalokho ukondlekile shuthi ungabuyi wamelikali ikhanda liyakhala indoda phansi mntwana ushuthi ungabuyi hayi ngingabuya ngine-stress asale phansi Mabukele emakhaya South Africa kweli kaphunga noMageba noJamani zangakhona uMC ezimnandi lo umfana waSolundi bengihleli nensizwa yaphansi kwamaphumulo uVusingcobo insizwe ecula umbhaqanga uShiloke inamba yakhe nizoyithola la ngaphansi nemininingwane yakhe kuzondlula nje kuphithiza abafana mase beedita kulungile njengamanje thina siyayivala iepisode yethu njengamanje kodwa siyivala ngento emnandi somdedela nje eshaye nje umuntu ani nje jaqo kwi-album yakho entsha nje mfowethu umuntu nje nenenja hawu mfowethu ngeke entsha sifuna ukwazi abantu bazokwenzani lapha ku-YouTube hayi abafuni yona nasiya waqonywe semdala intombi yakho uyayigada Suka! waze wavelelwa ngani yabantu waqonywe semdala intombi yakho uyayigada waze wavelelwa mntana womuntu waqonywe sendoda intombi yakho uyayigada waze wavelelwa ngani yabantu asiba suka hayi suka abantwana eSouth Africa ningizimu siyabonga danko short left